We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngadlwengula ingane kasisi wami. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhule ekhaya ngihlala nobhuti wami omdala, nosisi wami omncane kanye nomama. Ngingasho nje ukuthi sikhule siswele impela ekhaya. Usisi wazimisela kakhulu esikoleni ephasa ngamalengiso, kodwa wenza iphutha wathola ingane esasesikoleni. Kodwa waqhubeka nesikolo. Usisi bekuyintandokazi kamama. Ingane kasisi bekungeyentombazane, so beyinakekelwa imina. Kwazise phela ubhuti wami omdala wabese ephuma ekhaya eyozama impilo eGoli. Umama wayeziphuzela nje. Usisi ke yena waqhubeka nesikolo waphasa waya ezikhungweni eziphezulu ngoba wathola umfundazwe, so wafunda waqeda wathola umsebenzi. Mangithi nganginakekela ingane kasisi ngisho ukuyiphekela, ukuyigeza, ukuyiwashela. Uthe usisi mesehlelile kahle izinto zakhe wafuna ukuyithatha ingane, wanqaba umama. Wathi ingane i-right la ekhaya. Phela mhlambe wayebona ukuthi ngeke usisi esathumela imali le aphinde ayithathe enye yayo ayoyiphuza. Siqhubeke ke isimo ikhule ingane kasisi. Ithe ineminyaka eyi-9 yaqala yathomba and yayiyinhle kakhulu. Nami ngaqala ngangenwa usathane engingazi ukuthi ubuyaphi. Ngase ngiyibheka ngelinye iso lokuganga. Kwathi nje ngelinye ilanga nami ngizibuyela kumuntu wami engishaye isandla. Ngabuya ngayenzela ukudla ngase ngiyigeza. Kuthe nje mase igcoba kwavuka inkanuko kakhulu kimi. Ngase ngiyibamba ngayidlwengula. Yakhala kakhulu ingane kasisi wami. Angisoze ngisikhohle leso sikhalo sayo. Yayithi kubuhlungu malume. Ngayivala umlomo. God. Ngaze ngaqeda. Ngathi mangiqeda ngayinika imali ukuthi ingasho. Nangempela yathula yangatsheli muntu. Vele umama wayehlezi eziphuzele. Kanti sekuzoba injwayelo. Nayo shuthi yagcina isiyijwayele lento ngoba ibike ingibize ithi malume wozongigeza uzongipha imali. Phela yona yayingazi lutho. Ngebhadi noma ngoNkulunkulu ngathi ngiyakwenza lokho ngelinye ilanga. Kanti kuzofika usisi. Wangithola ngisabhizi ngidlongula ingane yakhe. God. Akafunanga kwazi, wavele wabiza umphakathi. Ngashaywa, ngaze ngafakwa isondo lemoto, bethi beyangishisa. Kanti khona osobize amaphoyisa. Amaphoyisa afika sebathi vele ngiyashiswa. Ngaboshwa kanjalo ke sengivuthiwe induku yomphakathi. Ngahlala ejele ngafaka isicelo sebail. Ngebhadi ngangayitholi. Nga-athenda ngingaphakathi ngaze ngagwetshwa. Kuthe nje ngosuku lokuqala ngifika ejele, iziboshwa lezi ezinikeza i-uniform zabuza ukuthi ngiziphatheleni. Ngathi anginalutho. Zase zinginika izimpahla ezincane ezingiqinayo. Ngase ngiyofakwa endlini la ngizohlala khona. Ngifika nje o3 ntambama sekudliwe ejele ngalowo mzuzu. Ngalowo mzuzu ngilambe ngiyafa indlala.
Cha, lwandlula olokuqala usuku. Kwasa sayophaka. Yila ngabona khona ukuthi cha kusazoba nzima la. Ngoba ngaphakelwa ukudla okungadliwa ingane eno 2 years. Ngalowo mzuzu ngiyazithandela ukudla. Zahamba-ke iy'nsuku kwathi ngosuku lesi-4 ngiboshiwe. Base bebuza abashayi benombolo ukuthi ngiwela ngakuliphi uhlangothi. Ngase ngisho ukuthi cha, mina bafethu ngiyaqala ukuboshwa. Base bebuza ukuthi kanti ngiboshweleni. Ngasaba ukuphendula ngoba ngangike ngizwe ukuthi mawuboshelwe icala elinje bakwenza njalo nawe. Zase zisukuma insizwa zingibamba kubhekwa ithikithi lami ngikhuthuzwa balithola. Zase zitshelana ukuthi ngiboshelwe i-rape. Ngalolo suku iziboshwa zangidlwengula zishintshana ngami. Kwathi ngosuku olulandelayo base bebiza i-meeting ukuthi ngubani ozoba indoda yami. Kwavela nje ubaba olako 50 years ukuthi cha yena uzozithathela mina. Ngikhuluma nje ngiyintombi yalowo baba ona 50 years mina ngina 27. Imina owashela lo baba aphinde amunelise ngokocansi. Ukube ngangazi ukuthi kubuhlungu kanje ukudlwengula. Ngangingeke ngizwise umshana wami ubuhlungu obungaka. Ngiyafisa ukuxolisa kusisi nengane yakhe, kodwa ayikho indlela ngoba akekho oza azongibheka. Ngapha ngathola 30 years without a parole. Ngibhala nje ngithanda ukuxolisa kakhulu usisi wami ingane kama nengane yakhe umshana wami. Bese ngicela kubazali ukuthi ungayenzi ingane yomfana umama ezinganeni ngoba usathane ukhona namadimoni akhe akhona. Ngiyaxolisa kakhulu sizwe sasemzansi ngengakwenza. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Please tell us, what do you think about the story Saka Anonymous? Don't forget to like and subscribe. Guys, don't forget to subscribe.